Kunaleli gama ebeliloke libuzwa, liloke lishiwo, ebeloke landiswa kakhulu ukuthi abantu abazelanga iy'khundla la, akeyimi indaba yey'khundla. Okusho ukuthi laba abasuka kwa-ANC kade bevele bephethe nakhona besey'khundleni, yibo la kade bezele iy'khundla la, bafike bazithola futhi. Bebezele iy'khundla-ke bona vele. Abafike bazithola kade bekuzona nalapha la besuka khona. Laba bavele bela kwi-ground bekuloke kubuzwa awuzelanga isikhundla, yeka indaba yesikhundla. Yabo nje, yilona gama besivinjwa kade bevinjwa ngalo abantu lelo. Kuthiwa asizelanga iy'khundla manje la. Ayiyekho indaba yey'khundla nokuthi. Shuthi bekuvele kuvulwa umnyango ukuthi kungene labaya akade bevele behola kwa-ANC. ANC vele bengenandaba-ke naye mina bengingasamvoteli. Ngagcina ukuvotela kusekhona yena ubaba uMsholozi. Wasebuye ekhishwa-ke manje ihlandla lakhe lingakapheli ukuba umongameli, kwathiwa Zuma must fall. Ngaphuma-ke leqenje ku-ANC, ngangaphinda ngathi ngizovota. Phela isichashayo lokhu kuthiwa uma uthi ungeze kuyovota kuthiwe izo-check-wa ngisho i-ID yakho uma uyofesa ukuthi bowuvotile yini. Ukuthi uma uthi uyongena eminyangweni ethile kuthiwa uzofika eminyangweni ethile uthi ufuna ukuthi kuthiwe kuzo-check-wa i-ID yakho ukuthi uvotile, noma ungavotanga ngeke usizakale. Nalapho nje isichashazo. Yabo nje Inkinga mina ngiyabasabela futhi baphathi abantu abasha njengoba kuwuqiniso umongameli we-youth. Uqiniso akafune umuntu omusha ukuthi aphumelele. Ufuna ukuthi wonke umuntu omusha abe ngaphansi kwakhe, acele kuyena, ancenge yena. Akayena umuntu owumholi. Ilokho baba engifisa futhi ukuthi sike sikhulume naye. Ukuthi wena baba ubona kanjani ukuthi umuntu uwumholi? Ubona kanjani ukuthi thina siyasizakala ngaphansi kwalo buholi? Unyaka wonke i-Youth League ayitholile lutho. Ephalamende kunabantu abasha abawu-2 kuphela. Nakhona futhi labantu abasha abadala. Uluntu engingathi usamncane, uluntu usa-30 usangena. Badala abantu abalaphayana. Uqinisa akafuni ukuvulela abantu abasha amathuba. And angeke aze abavulele ngoba ufuna ukuthi ahleze engaphezu kwabo. Kuwuyena ongcono kunabantu bonke. Kuwuyena kuphela okwazi ukufika kubaba. So abantu abasha amathuba kuyimanje akho ngisho into eyodwa esenzelwa abantu abasha, mhlampe kwathiwa bazothola iy'cathulo zesikole noma ama-uniform noma kuthiwe nanka amathuba omsebenzi mhlampe awu-50 okungenani. I-Youth League President usiza abantu abasha. UManxenza kuphela osebenzayo kwi-Labour Desk. I-Labour Desk kuphela esebenzayo iyovula iyonyakazisa. I-Women's League ayenzile lutho. Abantu besifazane kuyohlezi kuthiwa GBV abasizi ukuthi bayimeli. Bagijima emadodeni. Ngisho iy'ngane ey'ncane emaresi sinamadoda amathathu. Indoda eyodwa ibamba ukuthi uyafeba lo useshayiwe lo muntu. GBV iyaqhubeka. Abasizwe abantu besifazane ukuthi bayimeli. So ibuhlungu lo yonto baphathi. Ukuthi iy'khundla zikhona-ke zinabantu khona kodwa kwenzeki lutho. Thina esiy'celayo lezi y'khundla ukuthi sisize abantu singaholi, singatholi imali. Ngisho sekholwa ngoba sifuna ukuzolwela ukuthi nje abantu basizakale. Asinika lawo mathuba. Sithi thina sifune emholo. Sicela ukusebenza nje ukuthi abantu basizakale. Hhayi, iyanqatshwa leyo. But i-Youth League, ama-leaders adla imali ye-youth. Leya launch eyenziwa kuthiwa kulontshe i-Youth League ngoJuni. Yayilontshwelani kungenzeki lutho namanje? Yayilontshwelani? Yayilontshwela ukuthi lo 1.5 million owangena udliwa ama-leaders. Ngoba abadlanga abantu abasha laphayana kwenzeka lento eyenzeka eMabhida nge-anniversary kwadla ababaliwe ukudla kwantshontsho. Akho ma-hampers, akho ma-gift, akho lutho ephathekayo anikwa abantu abasha. Kodwa kuzolontshwa i-league yabantu abasha. Iyahlangana lo yonto ukuthi umuntu omusha uye kwi-launch abantu abasha kodwa ungaphethwe lutho ungadlile. Impilo yakhe isafana. Uzofesa enkampanini. Ufike kubhaliwe egeyithini, ufike kusho i-security. Kusho i-security, ngiyaxolisa nje mhlambe bakhona abenza i-security la ngaphakathi egruphini. Kodwa nami ngiyenzile i-security kakhulu iminyaka for mhlambe
mhlambe 20 years ngenza security. Bathi bengingenako ukuthi mina ngizothi makufika umuntu ezofesa egeyithini bese ngivuma ukuthi kuthunywe mina, kusetshenziswe mina ukuthi angithi kuyena umuntu egeyithini umsebenzi awukho. Akuphuma imenenja ngaphakathi ekhampani nizokhuluma naye imtshe cha, umsebenzi asikokubi nawo. Hhayi ukuthi umuntu kusebenze lento ukuthi kubuye kusebenze nalento ukuthi lo muntu ofikayo uzofesa noma lo muntu kufike i-CV iqhamuke seyingena nje ngomuntu ngaphakathi, seyivele seyingaphakathi lo ofesile ngaphandle, shuthi yena akawudingi umsebenzi, akunandaba ngaye. Lo ofike oshiswe ilanga wazoma egeyithini kujike kuthiwe hhayi umsebenzi uzoba khona, bafese abantu bese kuvele kunama-CV asengaphakathi vele athathwa abantu abathile ngobu-connection ukuthi bawafake ngaphakathi. Ngoba bethunyiwe abantu abanifuna abantu enibaziyo abadinga umsebenzi, bese kuyamenyezelwa ukuthi emva kwalokho kuthiwe umsebenzi leya nkampani iyaqasha abeze abantu bazofesa. Afese umuntu amele kuze kube yileyo ndaba ekugcine kuthiwa hhayi umsebenzi awukho, umsebenzi kusewukuthi kuseney'nkinga ey'khona ekusafuna yilungiswe. Kodwa uphumile umlezo wathi umsebenzi abantu abazofesa. Hhayi lento le nama-security-ke siyeke lento ukuthi sithi senze imisebenzi ye-security sivimbe abantu emageyithini bezofesa, sithunywe thina kusetshenziswe thina kuthiwe asitshele abantu ukuthi imisebenzi ayikho. Akona umsebenzi wethu lo singama-security. Baphathi, kanti nikhona, niyayibona yonke lento, nikhona, nihlakaniphile, inini ama-solution for i-MK Party, but ngeke ninikwe lawo mathuba. Yabo nje uFloyd kwakumele ayiswe eLimpopo, vele uyaziwa owakhona, sasizoyibutha yonke eLimpopo i-membership ye-MK yandi. Angithi yabo Nobelisi Mchunu ayolanda ngakubo, bonke abantu-ke sizothi abalandwa kwamanye amaphathi bayiswe ngakubo ukuthi bayosilandela abantu esingakobi nabo. But instead akekho umuntu owarecruit uFloyd. uFloyd wayeya kwama-platform anabantu be-MK vele akhulume. Abekho abantu abarecruit uWillis Mchunu ngobani uya kwi-platform yabantu abe-MK vele akhulume. Ukudla amandla ethu lawo, ukudla amandla ethu lawo. Yazi mphathi wakhuluma into eserious kanjani ukuthi bona barecruiter nini ukuze bakwazi ukuthi balide, ngoba phela ngeke ulide abantu ongabazi. Njengoba esilida nje usirecruite nini, waye engalide abantu umuntu abalando yena. Wakhuluma iphuzu elihle impela mphathi ukuthi uFloyd uze wahamba engarecruitanga lutho elokhu eyokhuluma kwama-platform e-MK. Same with ubaba uWillis. Angikhumbuli kuthiwa khona abantu abalando yena. Waye engasilandeli-ke kwi-ANC. Waye engasilandeli kwi-ANC. Sikhuluma ukuthi kwi-ANC mhlawumbe sekwehla abantu abawu-100 bethi beza kwi-MK. Akwaziyo ukuthi uba, kodwa thina siyazi ukuthi uWillis obalandile. Yini azoyenza? Uzophatha nje yena, ngeke yena recruit abe social omkhonto alanda abantu akhiphe ephaketheni lakhe asiza abantu. Yena nje uzohlala kwi-leadership position athole i-platform kuphela. Wow. Hayi mina makhomanda wami le debate yena ngifuna ukucamba amanga ngiyithandile bengilonga nginilandela ukuphikisana kwenu. Kepha into engiyithandile ngani ukuthi nalapho ngathi nifuna ukukhilizisana niphinde nincengane inhliziyo. Hayi ngiyithandile makhomanda wami debate yenu eniyenzile la. But ngiyacabanga kumuntu obekalelisisa bekayilandela khona okuvulekile engqondweni yakhe. Unamaphuzu amaningi enzekile la, namaphuzu amaningi impela enzekile la esikhona ukubona. Namaphuzu impela esiwafundile kule debate, so yinhle kakhulu ingakho ngiye ngathi mina ukuphikisana kusho ukuthi siyalwa, ukuphikisana
siphikisane kodwa khona esiyogcina sivumelane ngakho. Siyabonisana, siyakhana. Mara hayi yona ngiyayithanda ukuthi ngabe kube kuthiwa besiyenziwa la. Ikhona ukuthola labantu abasiphethe abakhulu. Bazwe ngendlela benikhuluma ngayo. Hayi khona bekuzokwenzeka ey'ngqondweni zabo. Hayi mina makhomanda wami le debate yena ngifuna ukucamba amanga ngiyithandile bengilo ngililandela ukuphikisana kwenu. Kepha into engiyithandile ngani ukuthi nalapho bengathi ngathi nifuna ukukhilizisana niphinde nincengane inhliziyo. Hayi ngiyithandile makhomanda wami debate yenu eniyenzile la. But ngiyacabanga kumuntu obekalelelisisa bekayilandela. Khona okuvulekile engqondweni yakhe. Unamaphuzu amaningi enzekile la. Namaphuzu amaningi impela enzekile la. Esikhona ukubona. Namaphuzu impela esiwafundile kule debate so inhle kakhulu ingakho ngiye ngathi mina ukuphikisana kusho ukuthi siyalwa. Ukuphikisana siphikisane kodwa khona esiyogcina sivumelane ngakho. Siyabonisana, siyakhana. Mara hayi yona ngiyayithanda ukuthi ngabe kube kuthiwa besiyenziwa la. Ikhona ukuthola labantu abasiphethe abakhulu. Bazwe ngendlela benikhuluma ngayo. Hayi khona bekuzokwenzeka ey'ngqondweni zabo. Hayi comrade ibambe. Ungezi la uzama ukuba u-peacemaker, uzama ukuba asekeni ukhuluma lento. Iyabheda nje lento ebhalayo. The WhatsApp groups are for us to communicate as ama-comrade MK. Iyona impela i-platform le yokuthi sikhale sikhuluma ama-grievances ethu khona. Ngoba ngithi kunobuholi bephathi la bayasizwa yonke into esiyibhalayo. Manje wena ungezi ube lo muntu ozozama ukuba i-peacemaker as if wena uzodefend umkhonto nje awufuni thina sihlebe ngomkhonto. Asihlebi la sikhuluma amaqiniso. Azikho izinto ezimbi esizishilo lana. Sikhuluma amaqiniso. If wena lamaqiniso are too deep for you, buyela kwama-leaders omkhonto ubacela alungise. Uwatshela ukuthi abantu bayakhala emagruphini. But ungenze ngathi mhlawumbe senze into wrong la just because we're speaking our mouth and speaking our voice. Please bandla. Please sis. We have every right to do what we're doing. Iyabheda nje lento ebhala la. Iyabheda ngoba ngisho i-angle oza ngayo ibhedile nje. Ibhedile nje. This is the platform. This is the time. Phelile unyaka abantu abathole lutho. Ogogo balambile. Kunemndeni engeke idle kulo Christmas. Kuney'ngane enganayo uniform yokubuyela ekhaya. Kunemali ebikhishelwe i-youth ayithole lutho. Wena uma ubona ukuthi mhlawumbe this is not the platform. Siswami phuma egroupini. Yabo ngoba shuthi wena awukho comfortable. Mase thina senza ama-reviews e-MK. Wena akakuphathi kahle. Ungangitsheli ukuthi akuyona i-platform le asithole enye i-group. Ama-grievances kahle bo. Yabo nje siswami kwaleli gama platform liyanginyanyisa ngoba each and every MK group is i-platform yokuthi abantu be-MK bakhale. Angithi mase kuthiwa siyenkandla siyokhala kubaba ngeke basifake ngeke basingenise or if ungenile uzoze uhambe ungambonanga noma uvele ushawe kuthiwe khishwa ngoba khona nama-gatekeepers futhi angithi. Manje ungalinge usitshele ngama-platform ngoba ayikho futhi i-platform esavulwe i-MK party yokuthi wonke ama-voters afike azokhala. So abantu abanjengawe bangcolile. Bangcolile abantu abanjengawe ngoba bafike babuke zonke lezi inkinga ezenzakalayo bese umuntu efuna ukuthi athole isikhundla ngokuthi yena uyi-peacemaker. Hayi bona ayikho leyo nto. I-MK yabathanda abantu wara ashenga ukuthi i-MK yazonda. Sithe ama-leaders e-MK akasiphethe kahle and sikhala ngalokho. So angiyithandi lento oyenzayo siswami. Ungaphinde uyenze la kumina ukuthi ngithi mangi-addressa ezami iy'nkinga engibhekene nazo kwi-MK nozwelo enginalo for abantu abasebenze kanzima kwi-MK bese wena uthi this is not the platform. Abantu bakhiphe iy'mali zabo, iy'moto zabo, kudla kwabo, amakhaya abo benikela kwi-MK. Manje ungathi akuyona i-platform le. Mase sithi abantu abathola izinto that they rightfully deserve. Ubhedile nje siswami. Ubhedile. Hayibo. Hayi ubeyiveza lo wemphathi. Ubeyiveza ukuthi unobuqili vele. Unobuqili vele.
kungathi ama-comrade enze end of the year review sibheke ukuthi abantu basizakale kephi kushode kuphi nakuphi yena athi asithule kanti sabizwa uyena yini la kwi-MK le mali ekade siyikhipha sasiyithola kuyena angasijwayeli kabi lo nhlanhla futhi ukuthi asazani naye ngoba ama-comrade anje asilimazayo mphathi ama-comrade anje asilimazayo sizothi thina sakha silungise yena athi siyabheda uba uhlebile la ngomkhonto ikhona yini into embi siyishilo ngoba phela akukho okubi okuphuma ekuthina thina sithatha konke osekwenzekile kwiphathi sibuka sikhuluma kona akukho okubi okufike ngathi akukho ukuhleba esikwenzile thina manje yena uma ezobona ukuthi siyahleba ngokukhuluma izinto ezimbi ezenzekile sibuka ezingenziwanga futhi nakhona ithina hayi ngeke la kusobala impela ukuthi basabaningi abantu abanengqondo yakagogo futhi abasasebenza ngengqondo ye-ANC la angeke simele ubugebengu njengoba sayishiya i-ANC ingoba la sifuna ukuzophathwa ngeqiniso sifuna ukuzophathwa ngendlela ubaba sithembisa ngayo manje bandla laba beza ngale ngqondo yakagogo ukuthi abantu bazothi bekhala belokhu bethuliswa siyabonga I was reading in fact I was watching interview kaNtuli Dumisani Ntuli, we head of elections ka-ANC. Then he says something that indirectly gives us the understanding ukuthi inkinga ye-MK kuphi. He says right now the ANC should be doing better because of the internal conflict between the MK within. Shuthi uthi ngamanye amazwi fanele ngabe manje bayabona they are regaining ground ngoba i-MK ayikho ngathini bathi asizinzile sikhipha lo sifaka lo ngiyabo fanele ngabe bona manje isikhathi sabo sokuthi bakwazi ukusebenza. So leyo nkulumo nje iyodwa mina inginikeza i-understanding yokuthi how kushuthi we are actually a threat, but it is us that don't realize or recognize the threat yethu esiyiphethe ngoba if an opposition can pick up the weaknesses that we've been crying foul about, iphutha elenzeka la ilento yama-appointment from the start nje it was never right. It's this issue of appointments. Kwakumele ngabe emkhontweni kwadedelwa abantu ababe kwi-forefront banikeza umkhonto baqhubeka nawo ngoba there are people who were in the forefront and in every ward. Why were those people not given ilokhu nani ukuthi qhubekani siyayibona niyibambile? Ngaba sinayo le nkinga ama-comrades. Inkinga yaqala the day kusukela umuntu eyihlalele kakhe ngenxa yokuthi sasinayo sizabalaza naye ka-ANC kwathiwa hayi ngeke akeze lo muntu akasondele hamba uphatha leya region. That's where the problem started, but ngeke isasiza le nkulumo engiyikhulumayo ngeke isasiza ngoba akekho futhi ufuna ukuyilalela ngoba uma uyikhuluma kuvele babone ngathi abantu ukhuluma nabo. No, wena social lami uyibambe wrong. Awukumfonela uMancinza umbuze mina naye ukuthi sikuyiphi level of understanding uzokakuchazela uMancinza ngoba manje usungiveza njengomuntu onenkinga noMancinza. There's never a time where mina noMancinza have passed paths. uMancinza is very very close to me unless ke khona ayishilo kuwena engayazi mina. Awukumfonela umbuzo uMancinza nje ukuthi uDen ithini understanding yakho noDen mhlambe uzokuthole into ehlukile. uMancinza nami emfethu ngeke it is something very new loza nayo, but bengikuvezela isithombe sokuthi mina be careful sometimes ukuthi uveza into which is correct kodwa ishaya abantu abaningi, so be very correct. I mean to say be very careful. Awungikwazi ukuthi uyabona le statement osikhulumile si-popular ngendlela ongengikwazi ukuyichaza ngayo. It's popular, si abantu abaningi basithanda, but they don't realize ukuthi bangakanani abantu esihleli nabo la emkhontweni who are part of those people. Yabo, abantu abanye sinabo today babengekho sasivota bahleli ema-legislature sasingenabo. Mase kubuzwa wababona nibeshaya door to door awuzange uzibabone, sasigijima sihamba yonke indawo awuzange uzibabone. Ngiyabo mina I can mention names
uMancinza knows lezi zinto ezifana nalezi ngoba sasigijima nabo. uMancinza akuyena into oyigijima ongangigijima esasigijima nabo eduze kwethu impela. Mawufuna ukwazi ngama kubuze yena kuqala, ngiyabo, before you reach a conclusion of ukuthi ngine conflict noMancinza mfethu. No. There's never been a time. There's never been and there shall never be a time. Yabo. Basisize abantu mayebona ukuthi i-debate ayihambisani nabo kule nto ekhulunywayo la. Basisize abancane bangaphawuli ngoba uzophawula vele umuntu kanti kuyamhlula vele ukuphawula. Vele kunabantu vele abangaphiwanga ukuphawula. Kunabantu abaphiwe ukuphawula kodwa bathulayo bathule babuke balalele. So ukuthi bakufihlile ukuphawula kwabo ngoba vele omunye usuke ebona mhlawumbe ngizothi ngiyaphawula kanti sengiphawula wrong, mhlawumbe sekukhona esengigadla kuyena. Vele kahle kahle kubalulekile ukugadla uma ubona ukuthi ufuna kulungiswe izinto ukuze nomunye akuzonde uma kufanele akuzonde kodwa kuzonde liqiniso losuke ulikhulumile. Vele kahle asiyona imali, umuntu akayona imali, ngeke abantu bamthande bonke. Imali vele ezoyithanda ngaphezu komuntu. Enye yaleyo mali futhi isuke izosuka kuyena lo muntu ongamthandi ize kuwena ngoba vele uyayithanda imali. Asiyekeni ukuthi uma bekukhulunywa izinto ey'balulekile siphawule la kungafanele khona siphawule khona. Uma ubona ukuthi hhayi ayingangawe futhi uyabona ukuthi le nto mhlawumbe iyakucika noma injani, hhayi buyela eceleni, ungakhulumi kuzo. So ukhulume kanti uzokhuluma igama elisoyilwanyukunya ama-comrade kanti vele anyukunyekile izimo zezinto ezenzekayo ezingafanele ngabe ziyenzeka. Ngesiphathwa abantu akade bevele bephethe kwa-ANC abahlulekile ukwenza izinto ekufanele bazenze, akade bengayi kubantu bengayi emphakathini. Siyeke abantu abasemphakathini okuyibona bona kade berekrutha abantu la emphakathini, abanye begijima ngey'moto zabo abawuthenge bona uphethroli ey'motweni zabo, bancamela ukugijima ngey'moto zabo sigxumagxuma kuzona. Wena uzoqhamuka-ke nenkulumo elumelayo yokukhombisa ukuthi wena vele u-selfish. Cha, asihambisani nalokho. Buyela eceleni nje, akuliwa nawe, ngeke silwe nawe. Nawe ngumuntu wase-South Africa, kumele kuliwe nawe kodwa kufanele utshele iqiniso uma kumele utshele iqiniso kuphela nje. Hhayi angiphiki, imina vele ngishilo ukuthi abantu ade bengawona amamemba omkhonto abake bame kancane, abafike sesiwinile abake bame kancane. uMancinza ufike sesiwinile, sithe sesiwinile weza ngithi waba kwi-leadership walwela ukuthi siwine next year. Why sizomsusa-ke loyo muntu esikhundleni? Ngoba uyasebenza. Omafikizolo sebefikile ayikho into abayenzayo. Sikhala ngalokho ukuthi ayikho into abayenzayo, kusasebenza labantu abawakha umkhonto kwasekuqaleni. Why pho wena ufaka uMancinza umfakelani? Uhlanganaphi uMancinza nabantu abangasebenzi? Okay, uthi umfaka ngoba uyi-newcomer. Uyi-newcomer nje esebenzayo kuyimanje. Akahlela ngithi u-up and down ngophethroli wakhe, u-up and down ngemali yakhe. Yonke lento ayenzayo njengamanje MK ayimnika imali ukuthi ayenze, uyenza ngamandla akhe. Did I not say ukuthi nasifuna ukuphathwa abantu abasebenza ngamandla abo, abantu abasitshengisile ukuthi this is coming from my own pockets, this is coming from my heart. uMancinza has been doing all of that. Wena why pho manje bese sesikhuluma ngomafikizolo kumele baphume ufake igama laMancinza? Ingoba unomona. Ulo muntu ozohamba nawe eceleni kwakho uyitshela ukuthi sisonke. Kanti no, uwena ongazi ukuthi sooner or later lo muntu ngeke asabe eduze kwakho. If you were really a true supporter of uMancinza and you were strong close to him, bungeke uzuyisho le yanto. I don't care what you say, uyiphixe wena. uMancinza kumele akugade because ufika umsupport ebusweni bakhe. Kodwa mekukhulunywa izinto uphinde ukhulume lezo zinto futhi. Yabona ukuthi awuqondile.
Yabo ukuthi awuqondile because ngeke ukuthi usupport uManxenza wena okade uthi manje akaphume naye. Sanibonani Masotsha kancane lala. Eyi le page ngathi lasikhathaza-ke manje ngoba ngathi out of context yalo ukuthi kahle kahle sijoyineleni la kule page comrades. And izinto masiney'nkinga comrade, there's a way, the right way to ask questions. Ezinye izinto we cannot answer them. So akukho right ukuthi zikhishwe sizikhulume la epejini izinto esingazazi zey'mali nani nani okuningi nje. There is a right way yokuthatha if une-problem and uthumelele ubhale letter, uthumelele phezulu and ask them zonke izinto nibuzele. Manje sibuzana sodwa la izinto esingeke esiy'phendule ey'ningi. Ngicela angisalitholi kahle ukuthi leli page kahle kahle belihlangana angisazi or yes we are all mawula kule page we are all politicians. Complete but manje ngathi i-direction yalo ngathi iphume esiporweni manje. Iphume esiporweni ngoba akuna-solution, akunakuphikisana nokuphela nje but manje asazi ukuthi ngempela really siyaphi nale page manje. Besithi elokhu report imisebenzi nani nani but manje ngathi sesi-out, si-out ngempela. Yazi sikhuluma izinto comrade angitholi kahle manje mina. Angi-understand ma-leaders ngicela nisihole ngokuthi nisibonise ukuthi le page lalivulelweni njengoba libhaliwe ukuthi elani. Because manje sikhuluma ipolitiki yakhona ayisizindawo nje kule page. Mina ayingisindawo nje le politiki ekhulunywa nje kule page asiyindawo. It's like now kuyabanjwana ngey'hluthu yabo. So asiyindawo comrades, asiyindawo. So please asithatheni ezinye izinto sizise kuma-channel a-right. When we ask question, let's take lawo ma-questions wase kuma-channel a-right and then abantu bazothola ama-answers lapho. Ngoba manje angazi seliphenduke ini and manje akuna even the critics wakhona awekho constructive like kuyakhulunywa nje noma yini noma kanjani. Wonke umuntu is involved, National High Command is involved, everything, bonke abantu ba-involved. So critics after critics, so akukho right kanjalo, akukho right, angeke siye ndawo, angeke siye ndawo. Akuna-tolerance, into esiyidinga i-tolerance kuphela, i-unity ukuthi uzothi ngiyakuthanda uyangithanda. Masisendaweni eyi-one let's asibambaneni like ngokubambana like ngokuthi sisentweni eyodwa siyithande le-organization esikuyo. If singagculisekanga kunendlela zokuya phezulu. Uyaqala uyathumela ubhala ama-letter ahamba aye phezulu and ask those questions because manibuza ama-questions la thina siwaphendula apha ama-questions wo-treasure, u-national treasure involved abobani yini. We don't have those answers. So what's the use ukuthi sizibuze la epejini? Into ye-WhatsApp nje ayikho right serious, ayikho right. I-WhatsApp ayikho right. You cannot put out serious arguments la epejini. It's not gonna work for MK. It's not gonna work for MK comrades. The way senza ngakhona manje kule page no. And akuna-solution. Instead kuyadonswana nje ngey'hluthu-ke manje. Hayi bafethu. Kusho ukuthi usasele comrade, usasele ey'ntweni ekumele zikhulumeke ezibalulekile for impilo yabantu base-South Africa. Kusho ukuthi khona la usasele khona kusamele engathi unganyusa amasokisi kancane. Mhlawumbe khona lawe nawe ungakuboni kahle hle ngokuphelele. Kusafanele uvule amehlo, ubheke izinto ezenzekayo, ubheke izinto ezizokwenza ukuthi ubone ukuthi
iy'ngane zakho uma uzele uney'ngane noma uhleli eduze kwentsha, uhleli eduze kwabantu abasha abayi-youth, ubheke ukuthi labo bantu bazokwazi yini ukuthi kube khona izinto abazizuzayo ey'mpilweni zabo imisebenzi ingekho ngalo hlobo elingekho ngayo, nangendlela ekuliwa ngayo ukuthi imisebenzi ayibe khona kufakwa la bantu bama-foreigners. And still namanje kunabantu abangeke la e-South Africa ngokungemthetho, bafika ngamabhanoyi, kufike yena lo ekhala elikhulu athi abantu abahliswe emabhanoyini kodwa bexoshiwe kwamanye amazwe bengavumelekanga ukungena. Konke lokho siyakubuka, hhayi ngoba singakuboni, kuyaqhamuka ngisho ey'nkundleni zokuxhumana, bayaqhamukisa abantu abasebenza ngemidiya yomkhonto abazimisele ngokubuka i-future yabantu base-South Africa beya phambili. Bese kuthi le media le ekuyiyona yona echemile ibe seyizifihla izinto ezibalulekile, iveze lokho okumele kungabe kufanele kuyagxekwa, iveze ukuthi kufanele thina sigxeke nezinto ekungamele sizigxeke, kumele sizakhe, sibonisane ngazo, sibe munye. Buya comrade kuleyo ndawo, cela ubuye kuleyo ndlela, izokudusa, izokufaka emeveni, azokulimaza ameva. Asihambe ngephetshe elilodwa, akuhanjwe ngephetshe elilodwa. Yebo, kunezinto vele ekukhulumekayo ngazo ukuthi kufanele kube khona into ezifakwa kwi-platform ekuyiyona ekumele kuyiwe kuyona, kodwa khona izinto ozibonayo ukuthi-ke manje-ke ukuze into ikwazi ukuvela ibe sobala, yonke into manje ayikhulunywe kuwona wonke amagruphu omkhonto, ukuze nokade engaboni avule amehlo abhekisise ukuthi la nala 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 la bantu bakhuluma ngoba kumele bakhulume, kunezinto abazibonayo, izinto obungozi ziyashayisa, still sisazongena eweni endleleni ekumele sihambe kuyona. Ubuye comrade kuleyo ndawo. Comrade, yazi kufuneke sifunde uku-differentiate ama-group. Kunama-group, yabo ama-group ekumele sikhulume. I think phela le it's a national group, it's a national group. So sikhuluma nje into engana-solution. Okay, sipheni i-solution-ke siphume kuleyo topic singene kwenye topic. We cannot keep on si-argue from yesterday until today. Si-argue ngento eyi-one. No, you cannot do that. Angisalanga nix. But ayina solution. Asina something tangible ekhulumekayo ibe tangible la. If we are being asked izinto ezi-national sikule page, uzothatha ama-answer. Angisalanga ngempela, but akuna into phela funeka senze ibe ne-finishing. Into ekumele siyifundisa yona i-protocol, comrades. Yabo uma singayifundisa i-protocol, angeke sihambe sikhuluma izinto ey'ningi emaphejini. I-WhatsApp ayikaze yalunga, comrades. Ayikaze yalunga. You cannot keep ama-complaints wethu ku-WhatsApp. Singakhulumi na-relevant people abaku-that position. If une-problem, khuluma nalabo bantu abalapho. Ngeke ngithi ngine-problem nawe, ngisuke ngidivert ngiyokhuluma nabanye abantu. No, qonda straight, uqonde abantu ngqo. Ubatshele la isiphongo ukuthi kunje. So but mawulo si-divert shona lesi ama-answers uzowatholaphi? Akikho wrong, comrade. Asiyifundiseni nje i-protocol phela. Masingayifundisi i-protocol, comrade, ne-discipline, singayenzi i-WhatsApp page lokukhuluma ipolitiki engekho. Ayikho lento ekhulunywa lana, comrade, ngoba ayina solution. Yabo when you argue something, ihambi iphela i-argument.
because we know that we agree to disagree, angithi, until sifika kuvuthondaba, and then hayi ngikuzwile comrade, it's fine, yeah, now ngibambile ungibonisile, but la akukho musa, angisalanga. So you cannot asikhulumeni ama-politics khona manje siyakuma elections next year. Ngabe sikhuluma ukuthi siwenza njani ama-loan, abawinayo basitshela ukuthi ayi thina siyasenze nje ukuphumelela, senza nje, sizojabula. Nisi-coach ukuthi hayi thina nasiphumelela senza nje, nasivala umzila siwuvala kanje, siba igebengu siyibamba kanje, mase ziza nabantu sizokujabulela lokho, because izinto ekumele sizi-implement, because masiwine omasipala basondelene kakhulu nabantu, basondele nabantu. Kunamakhansela, kunama-PR khansela, kuno-MMC, kunabo what is this, regional leaders, ama-mayor. If singabamba lezo zinto kuzoba easy for all of us for ukuthi sisevisa kanjani abantu on the ground. Abantu on the ground abangekho la emapejini phela abaningi ukudlula thina sikule page. Abantu that were leading i-constituency egcwele la ngaphandle, it's too much, it's too much, and bona ababhekanga, kunabantu abangabhekanga-ke yonke lento esiyikhuluma la, babheke thina i-way forward yethu ukuthi thina siya kanjani phambili. So if you could stick to that, so if sinama-problems asiyeni kubantu aba-relevant, people abazosinika ama-answers. So what's the use uzokhuluma singeke sithole ama-answers? Kunesidingo sokuthi ungibuze into engeke ngikuphendule yona. Nangibuza manje ukuthi MK namalini, I don't know ngizothini. So that's why ngithi inkulumo ayiqonde kubantu aba-relevant. Eqonda lakithi angazi, sometimes I feel like ngathi it's something like ngizothini, asikhulumi kahle, akukho right for i-organization. Makunama-problem ku-organization ayakhuluma, but ey'ndaweni ezi-relevant, hayi just randomly noma kuphi noma nobani. Sikhuluma kubantu aba-relevant, and kune-constitution ekutshelayo ukuthi uma une-problem ihambise uyise kuphi, bhalela bani, wenze kanje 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 kanje, uyise lapho i-complain ukuthi kwenzeka nokuthi nokuthi nokuthi. Umsholozi angeke abe all over. We are the eyes and ears of Umsholozi Masila. We are the eyes and ears kaMsholozi. We are the eyes and ears we-MK. Masibona something, we need to report those things. But kuphi, not like page, not ku WhatsApp, not ku WhatsApp. Out.